right. Indlela sezazi ngiyakhuleka ngani zakwethu sinamukele uMpotopoto TV lokhuluma ke uMpotopoto niyasaza silale siyajubula mase sibiziwe siyasabela siyafika noma ikuphi la sibiziwe khona hey namhlanje nginiphethele surprise ngani zakwethu kuyisabatha umhla ka 20 namhlanje uJune 2026 hey ngiphethe ubhuti omkhulu namhlanje bhuti wami asikubingelele ngana mama sana kwethu njani siyaphila bhuti siyaphila mina ngiyakwazi chaza ngana ka mama hlelo ba namhlanje hayi angibingelele emakhaya nakulombukiso bhanyabhanya olubingelelayo umgojeli umfoka Ncube lapha eMtubatuba edubele inkunzi ngiyabonga kakhulu ukuthi ningivakashele kwiMpotopoto TV sabesa safika ngani wethu sihlale siyeshithi mawusibizile siyasabela thina hey namhlanje ngijabule ngendlela eyisimanga ukuhlangana nawe bhuti asingakufihli umculi osematheni kade ngisho na TikTok ngithi mina siyaqala la endimeni kaMaskandi ukuba nesound kaMaskandi eshaya more than 130,000 ama videos wenza ngani bhuti la ngoma yangena kubantu kangaka uyenze ngani wenzeni lapha uthinte yipi cha ngana wethu nje ukucacisa akakhulu lengoma ukhuluma ngayo ngicabanga ukuthi ukhuluma ngale uBhayizana yes lo hamba khona lo mfana omncane lona umjolisi okay nongana wethu ngizothi ukusebenza nje ngokuyikhandla nanokwazi umsebenzi ngoba ikakhulukazi kulowa umsebenzi engithenga ukhipha nami bengayitshela ukuthi mhlasimpe uyohamba wenze kanje kodwa uyicacise ngalesikhathi sipotshoze sound la sasikade siperforma khona e-studio noMdumazi yafike yasho lapho ukuthi hayi ikhona into ezibona ndlala lapha ke libona ndlala lapha so nje yayicacisa lapho ukutheke vele umiqamba iphuma abantu bese beyilindele ngamehla abovukuzwa amagama ukuthi athini kodwa ke nje ithema iphuma bayimukela kahle kakhulu abantu ngoba njenganamanje nje ngisho ungathi uvula uTikTok udibana nayo nokuyinto ke mfethu engijabulisa kakhulu nami engithema ngiyenza nami ngathatha isikhathi sami sonke ngoba kahle ukwenza umsebenzi ofana nalo akukho lula ngoba ke kudinga ukuthi nawe ube nodlebe umlekelele even u-engineer wakho osuke ekuphathela umsebenzi so lapha ngenze sure ukuthi isiginqe lapho uyasizwa i-bass guitar uyayizwa i-keyboard uyayizwa inkostini uyayizwa i-instrument iyodwa nje ifike ikushaya iqede hey nami ngiyakhumbula ngomunye wabo wazwathetha ku-TikTok wathi kanti senifuna ukuyikhipha le ngoma senithena elithwathi nansi ingoma ingakaphumi kodwa ama-video sefinyelela ku-10,000 kuyasho ukuthi hayi le ngoma ibinamandla bhuti futhi yabona ngani zakwethu nonke kulo mbukiso kaMpotopoto TV ngiyanicela abafowethu ongakayidlali le ngoma lena hamba uyayisesha lapha ku-YouTube uzoyithola uthi nje mgojeli uBhayizana uzoyithola hayi uzodibana nawo nakanjani futhi kungeyona yodwa ngoba lapha yazi ningakhulu ingoma engizenzile kakhulu ke mina into engiyenzayo ngibala nje epenini angiyicula ingoma eyisidadada nje into emile lapha ngizocela nje ukuthi ngibaveze abantu engisebenze nabo ngibabonge futhi kakhulu okuwumdumazi umfana kaMhlongo khona la kwamakhelwane mangibuka nje ngale ngiyambona umfana bese kuba unkosazana mini omunye wabafowethu engisebenze nabo bese kuba umjolisi umfoka Gwala nakhona nje ngithi salute kuleya ndoda ngoba nayo ifake umfutho omkhulu kuleya ngoma ngiyabonga kakhulu bhuti wena mjolisi yabona nje bhuti angifuni ukuthi mina sikhuluma ngengoma lento lena shuthi segazini ngike ngasho ngathi mina kubahleli bemicimbi kaMaskandi siyacela ke besibuyisele le yanto kokuthiwa iqhudi kuMaskandi futhi wena ufike ube la epenini awugcine epenini hayibo estage wenza le magic uyihlanganisa nini le magic nalabafana osebenza nabo insizwa lezo osebenza nabo zenza yonke lemgilingwane stage wonke umuntu uyacula uyakhala omunye ngiyakhumbula ngisazi umcimbi engabona intombazane bayivimbisa yongena stage kuwe ubusy nje ukuthe uswazi wena mhlambe ngizothi naloko ukusebenza nje kuyimisela nokuthi ke isikhathi esiningi senza into efanayo la kwaMaskandi uma siya estage mawungakunake umgojeli imvamisa estage uyayibonakala efake igege lezi ezibomvu bese kuba ezimnyama le yanto ke ngiyenzela le yanto ukuthi ngibe nomehluko nje kwabaningi ukuthi cha
kubonakala ukuthi hayi laba sebegqoke kanje nawo bani. Lokho ke okwenza ukuthi ke nawo amasosha engisuke ngiwaphethe engilekelela la kulayini abantu abakhuthele kakhulu. Insizwa nje futhi zakhona khona la eMatuba akekho lapho umuntu wangaphandle insizwa zakhona khona la ezikhulezi vele zidlala ingoma namanje njoba nje kuyiwa le kule ngoma ekhonjwa ngapha eThekwini abantu abasuke bekhona futhi izethenjwa zakhona la eMatuba ibona abantu ke ngisebenzisana nabo ke labo ngeke ngize ngibasho ngamagama kodwa nje uma uthi stage mina ngiye ngisho ukuthi vele ukhohlwe umntaka mama ngoba uyabona nje uma ukuthi ulandela mina ngithwa ngisibophe kahle iskimu sami vele ukhohlwe nje ngoba ngeke uze uthole lutho ngiyaqinisekisa ngelilanga kufanele silindele ukuthi istage siyowa lapha siyowa istage lapha ikhala ngempela bhuti ukuthi ke phela thina safika kudala la endimeni nalento yamagama ukuphikisana nabantu umuntu mina maye ekhuluma kakhulu angikhuluma lutho ngithi mina sondela mhlasimpe bebenginika ithuba ukuthi awume phambi kwale yankaba ubonto uzobuya nani obuye ungaphethe lutho suka madoda ngaze ukuthi sashe namanje simntubatuba kwakumayexoshwa nansi into engihlale ngikhuluma ngawo nganza kwethu ukuthi ikhala kumnikazi wayo ikhala esandleni inkostina khona mlingelana futhi bhuti yilo leli icimbi engeke ngithi manje liphethe bese ngithi hayi omunye umfana wakomunye umuza ngimesabi asuka madoda uMaskandi lona sithe thina sikhula ikhehle lengizalayo ngangifakazela likhona ngalendlini bekuthiwa uma uMaskandi ukufakaza ukuthi dlala enyama instrument akuMaskandi mina ke ngiqale ukudlala instrument ngesigingi kusho ukuthi ke hayi ngabona nje la ikhaya ziningi nje dlalwa nombani kunenkositini bonke bayebalekela ukubaba vele umuntu odlala kakhulu la ase ngithi ake ngibuye ngapha akubanga lula ke ngoba kulona ithuluzi elilulo libona ngoba isikhathi esiningi umhlaba wonke akekho nje umuntu ofisa ukusondela lawo nabasondelayo basondela nabo benongabaza kodwa khona liyafundeka hayi futhi ngeke ngihlale ngasasho ukuthi awungithi kancane nje cishe kade isiginci awungithi nje kancane uyithi nje ikhala esandleni kumnikazi wabukhoma namhlanje okay hayi ake sithinte sizodlala nje into esobala ithi-ke kuzoba nje emasithandaza hayi nawe ungayiculela okwakho phekwayo webhuti suka Ematuba ngeke bhuti ngizwile ngabahebezi bhuti womana ngitshele yehle singayithindela lethuluzi leli engathi khona iminyango elifuna ukuyivula ngathi khona iminyango sivulekela mfowethu yeso kathi unento encane oyiphethe une surprise onayo into eqalayo ukuza kuMaskandi into eqala ukwenza kuMaskandi bhuti awusithi nje sithi bhuti ngiyacela impihlo le iyaqala ukwenzela into kuMaskandi cha angithathe nje ithuba nami ukuyishayela izandla ngayo yonke indlela ngoba into engajwayelekile ngisho nawe nje amakhehle esifunde kuona akaze lithola ithuba elingangana leli elitholwe umgojeli kusho ukuthi nje ngalama video abekade enziwa abantu la ku TikTok ngithi nje salute ama video ahamba kwaze kwafikela abebaleli mhlophe base bethi mfana siyadinga khona la sifisa ukuthi sibe nawe khona okumanje nje umhla ka 23 ngizosuka la ngithi Cape Town la ngiyodlala khona yona lenkositini engiyiphethe ikhona ke enye ngoba ngizobe ngiyiphethe nayo ngizobe ngiyodlala yona lenkositini engiyiphethe bangilandele nje lenkositini kusho ukuthi lapha ngizobe ngise Cape Town kwenye ke indawo elakuzobe kudidelwe khona bonke abadlali khona basuka phesheya ko China Germany France njalo njalo maningi nje amazwe suke sinawo kudlala inkositini kuphela hayi ukuthi kudlala iskini kudlala inkositini kuphela kusho ukuthi ke basebethi mabehlonza basebethi cha mgojeli ngoba siyakuzwa nama video akho siyabona lapha ku TikTok ukuthi unamandla sicela ukuthi usondeleke ube khona kulomcimbikazi okhona ozobe ugubha u100 years ukhona
use Cape Town kusho ukuthi masuka ke lapho ngoba khona izojikeleza le mangithi ngiyalalela izosuka lapho ithi Johannesburg nakhona kukhona ukuhlelwa ama-date ke kodwa umuntu asawalindile bese ngizobe bekhuluma ngeFrance kuqala izwe eliphesheya la umuntu azokhona futhi ukuthi ehambe efike khona kusho ukuthi nje ke nami ngeke ngize ngikhulume konke ngoba ngakadibani nabo kodwa nje ke khona into ithi ibhano elibhukhiwe ihotela libhukhiwe yonke into nje bavele nje baqondisa nami ngase ngithi ke hayi ake ngishaye izandla ngibonge ngisuka ngaphansi kwe-industry kaMaskandi ngisuka lana nje angihambi njengomgujeli kodwa ngihamba njengoMaskandi ukuthi lapha ngiyomela uMaskandi ngaleli ithuluze ngilidlalayo mfowethu namanje ngisasho ngithi lento iyaqala endimeni kaMaskandi umcimbi wokuqala lona uzomema umculi kaMaskandi oyikhalisa esandleni inkositini uyasho umgojeli lana ubhuti uthi kodlala inkositini lapha kuphela ayikho enye instrument ezodlala lapha bonke baculi baMaskandi nganze ukuthi nonke ngiyakhuleka kini enhle nasezantsi bafowethu idinga support lensizwa le idinga support futhi njengamanje ifuna ithi asibumbane sonke siyiphelezele yebo ngoba mfowethu okunye nje ngakuveza umuntu engithe ngathathwa naye uJali unyona emhlophe yes ya yena umuntu ke sizosuka naye nje ngaleli yalanga kade ngibona nje la bengithumela elinye iform ukufanele ukuthi ngigcwalise elisho ukuthi naye uzobe khona nami ke sekuyangijabulisa kakhulu ngoba uJali umuntu engimaziyo futhi unamandla kakhulu osekuyokwenza ukuthi noma umuntu esengale ekwazi ukuthi nami ngibe nalo backup ngemuva ngoba nathi khona into esofike sikhande naye umfoka Jali ebese ke senze izibukwayo ngeke sesishiye ngaphandle lensiza umchunu insizwa ziyeshiyana mfowethu yebo ngempela futhi leyo ndoda leyo angikwazi ungabongi kuyona lonke nje ithimba lami engisebenzisana nalo nelingibambisile ngibale bona onsizwa ziyashiyana umfoka Mchunu benosteshi esidumile umfoka Mcambi umkhumbi leli khona igama elingashokeki la kodwa khona njani kuthiwa ibongo zensizwa ayincengi zibeka nje kuba kunjalo nje umfoka Magubane baningi nje kakhulu baningi abafowethu abangibambisile kukho konke ngithi nje salute bafowethu bese ke ngibonga nje kubo bonke abantu abakwazile ukuthi bengilekelele kukhona nje insizwa lapha komkhwanazi abathi uNcebo wakomkhwanazi osebenzela ngala eThekwini kule amaphoyisa enye futhi insizwa edlala enkulu kakhulu indima baningi kakhulu abantu engababiza ngiphinde ngikhulume ngoMadabukela insizwa ngapha eMpumalanga ungazibona yamadabelo amalulu lwama-truck yes omunye futhi umza wami obambe enkulu kakhulu indima ekuhambeni komsebenzi nokuthi nje ugcine umgojeli engashoni phansi ngingasakhulumi-ke nje ngonjiniya ositshomi umuntu wena ophethe umsebenzi wami okhaya Beskita Nhlaka abantu abadlala ama-keyboard Xwayimbane lead guitar baningi kakhulu bafethu engingababizanga bengathi mhlambe ngibavalela ngoba kunjani ukuthi ngoba sisebenza ngesikhathi kodwa nje enikwenzile nonke nje ningama fans akwaMaskandi amaqhawekazi nonke ngicanthi lokhu kungenxa yemphumela ukuthi nikwazile ukuthi ningeseke ngaze ngaphumela obala ngoba lenkosini lena engidlalayo nami ngangayitshela ukuthi mhlambe ngelinye ilanga iyongidabulisa amazwe ngihambe ngifikela ngingazi khona kodwa ke namhlanje nakho kuyenzeka ngibonge nje kakhulu nakwena Mpotopoto ukuthi ukwazi ukuthi mfethu usondele eduze ngokuqala umuntu ozongenzisa i-interview yabona ngiyakubonga kakhulu lokho kodwa ke ngiyacabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi abantu bazokujwayela ukuthi umuntu ungamili yes lokho nje ngakusho asivale bhuti lengoma lena ethi uBhayizani ngiyathanda sihlale kuyona bhuti ibheke u500,000 futhi ngomsombuluko izobe sithi 1,000,000 uthina abantu mfowethu ubapha muphi umphako njengamanje khona sifune sikulindele noma mhlambe njengamanje ake sihlale la kule ngoma le okwamanje uthini bhuti engakusho mfethu angifuni ukuyiphazamisa le ngoma ngoba uma ngithi ngiyayibuka mina ke ngingigculisekeke ngokuphambi kwami ngoba le ngoma ngithi inenyanga eyodwa iphumile kodwa njenga namanje ngicanthi nje mhlambe kusasa
maybe izowenza u500,000 Yes, kuma yes. viewers lapha ku YouTube. Kanjalo futhi no Spotify yenza kahle kakhulu ngoba nje izolo ilale uphethe 400 plus. Yes. Okusho ukuthi lapho kuyasebenzeka. Kunomehluko kakhulu ngoba mina into engenza ukuthi ngibe happy ngalendlela ukuthi sisuka thina kule nto yama CD kube nzima ukunderstanda ilento ka online nokuthi ingoma idayiswa kanjena manje seke kube ama viewers njani nakhona ke lama million ke nawo ayinkinga ngoba phela nali million lilodwa enkulu kabi inamba leyo singethathi nje kancane ngoba abafowethu asebenze ongaphekwa lokho nabo ukusebenza nje ngokuyikhandla nokuqonda ukuthi umsebenzi wabantu ufane mawuwenza ukupholisha ngempela ukuze uphume ebantwini abantu ufike bejabule. Siyabonga kakhulu bhuti wami. Siyabonga kanjalo ukuthi siyacela uphuthume YouTube, Spotify uthi nje ngojeli uzoyithola ingoma zakhe zonke kodwa nazi nje ama isikhuluma ngayo esithi nje siyayibona velile ngala kwimiliyoni asambe nganza ukuthi sifike sidlale yonke indawo wonke platform sizoyithola nganza kwethu siqhubeke njalo sihlala sibambisane siyesekele insizwa ngihlale ngisho ngithi labaculi bakithi sifisa ukubasusa labakhona sibabeke laphana futhi akekho ozobathatha babeke laphana ngaphandle kwethu ngaphandle kubumbano lethu ngaphandle kwesupport yethu nganza kwethu. Hayi kunjalo mfowethu mhlambe sengivala nje ngingathanda ukubonga kakhulu kuleya nsizwa uLeon okuyena enothe wangithinta ukuthi ake ngisondele ngibe ingxenye yalo wamcimbi omkhulukazi siyakubona. Ngiyakubonga kakhulu lokho nje ukuthi ebe nehle libanze likwazi ukuthi lifikele kumina nami futhi ngicanthe ulwazi engiyofike ngicoshele ngale ngiyobuya nalo ngikwazi ukuthi ke nami ngizokhombisa abanye ukuthi yazi emazweni kuhamba kanje. Ngiyabonga kakhulu Mpotopoto nethimba lakho nodadewethu laphana njoba ekulekelela mfowethu engathi ke umsebenzi wakho ungakhula nje njalo ukwazi ukuthi walekelele amanye amaciko ngoba ukuza nje ufike uthathe ngecamera lokho kusho okukhulu ngoba nina nikwazi ukuthi manifake into ibonwe umhlaba wonke. Lokho ke siyakubonga kakhulu ngithi nje salute mfowethu engathi uNkulunkulu kaShemba ngahambela kuwena lo msebenzi owenzayo ukhule kakhulu. Siyabonga bhuti ngesibale zonke insizwa zeningi omagolide baningi kakhulu kuTikTok abaphusha abafowethu baningi nganza kwethu ungayiphathe omagolide ungayiphathe ombhodobodo bona laba baningi kakhulu bafethu. Siyabonga nje kubo bonke ngicanthi akuyona uqala i-interview le izoqhamuka enye futhi siphinde nabanye abasilekelelile sikwazi ukuthi sibaveze ukuthi naba bangobani noba ngisho ku TikTok uqobo kunosisi nje lapha nje ngisazobabiza ukuthi umsebenzi abawenzayo umkhulu uyancomeka kanjalo na Facebook. Awungihlebele bhuti usasho njalo singabeza babiza ngalena engomeni bonke abantu obabona ukuthi balwa impi enempumelelo ngeke ngababizi mfethu nje ngeke ngababizi obaphela ibona abantu abenza ukuthi umgojele beyilento ayiyona. Ngeke nganza kwethu nonke kuTikTok yonke indawo nali ithuba uyasho ubhuti la umgojeli uthi ngiyiphinda uthi abantu okuyibona bambe iqhaza elikhulu ekuphusheni umsebenzi wakhe nizozizwa ngale yana engomeni singiyanihlebela kodwa